This is Ngobo 20 Shop I channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us grow. For more breaking news, please visit our website www.ngobo2010shopi.co.za. Hey, tada! This is Ngobo 20 Shop I channel. We are here at Orlando Amstel Arena, Orlando Pirates 2, Devon City 1. My brother, how's it? Ngiyaphila futhi njani wena? Siyaphila man, esibovu ngenkani. Hey bovu ngenkani, ngibonile lana man, mazithi inyoni lapha ngathi hayi, isolo sayikakafi. And yes, abasekhaya labantu laba siyabajabulela nabo njoba kwenzakala kanjeni yabona. Nami ngiyalifisa ikhaya ukuthi ngikhusele ngoba Nkosi yami, my heart is still maroon. It's still maroon. Ngosemroki phela so but ke siyabonga iPirates mangabe isalibambe ngokolokhuzana kanjeni yabona. Bengilokho ngihead writer head watch cheese head watch cheese. Kodwa ke manje ke I love Pirates now. So guys, ozongithengela nje ijezi ngiyangena ngiphakathi Ngena ebhakaneni. hayi angena kubhakaniya Yini echaza kakhulu ngebhakaneni? ngebhakaniya bafethu labantu laba banikeza ama youngsters ubonile benzeni for iBafana Bafana basboostile kakhulu for iBafana Bafana bafethu yabona and beka manje sinama exports simnandi khona manje beshama Norwegian lokhuzana bathi go si ihu yes bese ama Viking manje ngani ngebhakaniya yabonga bafethu bona